UNhlanhla Muhlawi odume ngelikaNhlanhla Lux udedelwe ngebheyili enemibandela eqinile. Lemibandela ifaka phakathi ekungaxhumanini nommangali kanti ubekelwe nesikhathi esithile sokuba ahlinzeke ngencwadi yakhe yokuvakasha. Abameli bakhe baphumelele ekuphikiseni omunye umbandela webheyili ongamvumeli ukuba aphume eGauteng. Bathi bazizwa bekhishwe phambili isinqumo esiqinisekisa ukuthi bekungafanele ukugcinwa esitokisini kukaMuhlawi isikhathi eside kangaka. When the prosecutor came to see whether or not bail can be arranged at the police station, then the investigating officer raised some concerns, and the prosecutor then decided to step back and allow the bail application to be heard in court. Emva kwesinqumo uMuhlawi bonke abalandeli bakhe nezinhlangano zomphakathi ngokumeseka. Ubhekene namacala okungena ngokungemthetho endlini yomuntu, ukweba kanye nokulimaza impahla. Lokhu kuze emva kokuthi indoda yaseSoweto ayeyisola ngokushushumbisa idakamizwa imvulela icala lobugebengu. We are going to come out and emerge victorious. Yes. We are already victorious. But we're going to make sure that we hold each other's hands, even Banebasiomo, Lebablelehori. This is the time. There's no other time. This is the time that we live and die for our people. UMuhlawi uveze izinsolo zokuthi kunozungu lokumsoconga nolwakhiwa yilabo abaphikisana ne-Operation Dudula. Ezindabeni ze-SABC nginguMbalenhle Mthethwa, ngibika ngiseGoli. Mina ngibona kuyinto kakhulu enhle kakhulu leyenziwe Operation Dudula mthatha iliswane nama-drugs, iliswane nalabantu laba abanganama-passport ukuza ngapha. So into enhle kakhulu leyo, ngoba ubikela amaphoyisa ngama-drugs, amaphoyisa wayo lapha ayazi ukuthi kulabantu laba bathola imali. Ukuthi wonke umuntu ola South Africa uma ngaba ya South Africa ukuthi une-permit kungaba yinto enhle kakhulu lana, kungabi kube siyazenzela ngisho ukuthi abantu abaningi lana abanawo ama-permit. Into le yenza ukuthi nobugebengu bese buyakhula ngoba vele abanawo ama-permit ukuthi babe ne-South Africa. Wonke umuntu la akabe ne-permit. Ngiyayiseka i-Operation Dudula, nami ngingumzali nginabantwana, angifuni ukuthi abantwana bami kusasa babheme yona lento le eza nabantu bangaphandle. Mina ngijamalayo abantu abakhambi bayingale nkhabo babuyela South Africa abase banencwadi ngoba labantu laba semotshakalelo la ekhaya. Okwenziwe Operation Dudula mina ngiyakuthanda futhi ngiyakuncoma, ngiyakuthakasela. Isizathu salokho ukuthi lo msebenzi wehlule uhulumeni ukuthi akhiphe amaphoyisa bahambe behlonza abantu abala eSouth Africa ngokungemthetho. Anginankinga ukuthi abangenawo amaphepha okufika lana bengavunyelwa ukuthi bebe lapha, but abanamaphepha ngithi abahlale bengahlukunyezwa. Le Operation Dudula angiyiboni inkinga, but kubantu abanganamaphepha. Also a member of the Operation Dudula in Katlehong. Uma singasukumi singumphakathi laba bantu sekushoda ukuthi basikhiphe endlini lapha koNtanyandlovu koNgwetshana ngoba bavele sebeqedile ngamadolobha. Khathi mina le operation ngijama nayo ikakhulukazi kula amaphandle athengisa indakamizwa eSouth Africa, amaphandle angakezi ngokomthetho naka amotsha inaga yekhethu athengisa indakamizwa. Umbuso wekhethu uqalile akunanto oyenzako. Mina ngithi awuqhubeke operation, bakhambe bakhanjiswa kuyele ekhabo. Umbono ngombukeli, SABC ayizokuthweswa umlando ukuziphendulela ngombono wombukeli.